bazothina abantu bazophula nabanye abantu. Ngabuza mina ukuthi ake sikhulume nje ngomhlaba. Usabuya umhlaba wakithi njengoba lithi kufanele sihloniphe le constitution. Iyona into eyenza ukuthi bahlehle bonke abaphindanga bangibuza ngoba ngangikhuluma nje iqinisele emsulwa. Ngingasho izinto eziningi, ngingabuzanga ukuthi yini naMakhosi akithi engenazwi ekuphathweni kwezwe lawo na. Siphathwa uhulumeni. Noma ungaya kuleli zokuthiwa ilona elikhulu kakhulu okuthiwa iNgland. Izwe lakhona liphethwe inkosi yakhona. Noma ngabe iwumama yaliphatha. Uhulumeni uma ufika eNgland utshenwa kahle ukuthi uhulumeni wenkosi. Inkosi ibika, uhulumeni ubika enkosini. Prime Minister nje bazazi nje baguqa phansi kwenkosi. Yini kithina kungenzeki lokho? Sina waMakhosi akithi asuswe na. Ilento ngizwa ngithi ngijabula kabi ukuthi sihlangene sonke la. Abefundisi bethu namakhosi ethu neyifundiswa. Noma namhlanje ngokwami ke kodwa sekubheda kwami lokho. Ngingabafani ngathi fanisi ifundiswa leziya nezikhona manje. Ngoba lezi ezikhona manje izona ezisicindezela nabelungu. Ifundiswe ezikhona namhlanje. Yini ke singajabuli uma sihlangene kanje?